Owen Ndlovu uthi uKhuzani Mpungose akaphume ku-top 10 yoKhozi FM. UNdlovu usho kanje ngenkathi ethula inkulumo bukhoma kuFacebook. UNdlovu uthi uKhuzani kumele ayeke ukuzivotela, uphinde wathi uma uKhuzani engafuni ukuhoxa ku-top 10 uzokwenza uphenyo mayelana nobudlelwane bakhe nomphathi wokhozi uSibongi Ngcobo. Uthi angeke aze alinde uphenyo luka-SABC ngoba luchemile, uzokwenza olwakhe lapho azophenya kabanzi. Uthi uzobheka ukuthi baxhumana kangakhi ngosuku, aphinde abheke nenkulumo yabo yaka-WhatsApp, ama-calls kanye nama-SMS. UNdlovu uthi yena akalwi noKhuzani kodwa ulwa nabaphathi boKhozi FM. Njengoba kunalama allegations ukuthi wena uyathenga, ngicela uphume mfethu ku-top 10. I am calling upon uKhuzani Ndlamlenze Mpungose ukuthi aphume ku-top 10 yoKhozi, azikhiphe yena.